Masterizer. Sanibona kuphathi 64 la siqala khona ekapaneni laKheli. Wayebona seklinyo uTravis. uKheli ngesikhathi ezama ukuxolisa kuTravis wayembambile. Ethi uTravis ngitshela ukuthi uyangithanda Kheli. Ethi uKheli, Travis suka phezulu kwami uyangilimaza. Wathi uTravis kushuthi awungithandi Kheli. Wathi uKheli kulungile ngiyakuthanda suka ke phezulu kwami. Wathi uTravis ukuze ngibone ukuthi ungithanda ngempela sihambe siyokwenza isex. Ethi soyenze le bathroom sukuma njengamanje sihambe siye bathroom. Wathi uKheli okay asambeni. Wathi uTravis asambe kodwa make wazama lamaqhinga akho wambeka ummese wathi ngizokubulala ngekunqumo. Wathi uKheli kulungile ngiyakuzwa awekho amaqhinga engizowazama. Wasuka uTravis phezu kaKheli wathi hamba phambili ngizokulandela isikhathi emdonsa ingubo. uTravis wahamba nawe uKheli ngenkathi embambile kwesinye isandla ephethe ummese. Bahamba baze bayongena ebathroom la babeya khona. Ufike wavala uTravis ngenkathi uKheli ecela uxolo. Ethi uTravis ungangisabi baby yini ubuke ngathi uyangisaba. Wathi uKheli ukuthi uphethe ummese. Wawusondeza kuKheli uTravis embuza ukuthi ufuna ngubeke phansi. Wathi uKheli ngiyacela ngicela ubeke. uTravis wawubeka phezu kwesink basin yasebathroom. Wathi uTravis noma sengubekile usabuke kungisaba nje. Wathi uKheli ngisatshiswa yile nto ongenza yona. Wathi uTravis guqa ngamadolo. Wathi uKheli Travis ngeke ngikwazi ukwenza leyo nto. Wathi uTravis ngeke ngikutshele kabili guqa ngamadolo ungikhothe. Waguqa uKheli wayesekhala ethi kodwa Travis ngenzeni. Wagcina eguqile uKheli esenza lento kade eshiwo uTravis. Uthe sa-enjoya kanjalo uTravis uKheli wamlumi. Wasuka lapho wabaleka uKheli bebhuduzelisana uTravis wabamba uKheli. uTravis wabamba uKheli wamqinya ngenkathi bebhuduzelisana kwavuka uJustice. Ememeza uKheli uJustice sethi uhlaselwe isigebengu lapho sengifonela amaphoyisa. uKheli wathi uzama ukumemeza uJustice uTravis wambamba wamqinya mvala umlomo. Emtshethe mawuqhubeka nokumemeza ngizokubulala. uTravis wezwa lutho uJustice usefonela amaphoyisa wasukuma uTravis waphuma wabaleka. Mase endlini kaBradley noMarcy. Wafika uBradley wakhipha i-pregnancy test wayinikeza uMarcy wamtshela ukuthi akahambe ochama atest ukuthi akakhulelwe yini. Wathi uMarcy ngiyazi ubukhuluma noAlex. Wavuma uBradley ukuthi ukhulumile noAlex. Wathi uMarcy usakhulumelana noAlex. Wathi uBradley ngoba uAlex ngishade naye unkosikazi wami. Wathi uMarcy ngiyavuma ukuthi ngikhulelwe kodwa kuyona yakhe kaRandall. Angisona lesilimo esunkosikazi wakho uAlex ngiyakwazi ukubala. Wathi uBradley manje uzokwenza njani ngengane? Wathi uMarcy ngizoyikhulelwa ingane yami ngiyizale ngiyikhulisele. Wathi uBradley kanti uyakhulelwa ngoba kwakuthiwa ukhulelwe. Wathi uMarcy nami ngangingakholwa kodwa nakho ngikhulelwe. Ethi kodwa vele odokotela babeshelter ayikho into errong ngami. Ethi yonke leminyaka ngithandazela ukuba nengane yona decide ukufika ngalesikhathi. Wathi uBradley ngiyathemba ngeke umtshele uRandall. Wathi uMarcy ngeke ngize ngimtshele lutho uRandall. Wathi uMarcy mhlawumbe uzotshela uAlex. Wathi uBradley khulileke uAlex noRandall abakhulumisana. Wathi uMarcy wazi ngani uBradley ngoba kwasekuqaleni sasingazi nokuthi bayalalana. Wathi uBradley ngiyakubongela ukuthi umthandazo wakhe igcina iphendulekile. Wathi uMarcy ngiyabonga kodwa bengifisa sengathi ngabe ngikhulelwe ingane yakho. Wathi uBradley kumele afihlelwe ngempela uRandall nangenxa yalezi zinto azenza kuAlex zokumusa enkantolo efuna icustody yale yangane. Wathi uMarcy uRandall uzenza isiqhwaga esithanda ukucontrola akazi lutho ngengane ufuna ukucontrol uAlex. Wathi uBradley ucabanga into angayenza-ke mayesezwe kuthiwa wena ukhulelwe ingane yakhe kanti wanqaba nokusayina amaphepha edivorce. Wathi uMarcy ngeke azathola uRandall ngaphandle lo nkosikazi wakho uma engavula lo mlomo wakho omkhulu. Wathi uBradley khululeka Marcy ngeke azakhuluma uAlex ngoba uAlex ucabanga ukuthi ukhulelwe ingane yami. Wathi uMarcy kuyangijabulisa ukuzwa ukuthi ucabanga kanjalo. Ethi ngoba ngiyakuthanda Bradley Montgomery sondela ngizokukhisa. Angempela wasukuma uBradley seya kuMarcy. Wathi uMarcy ngicela ungibambe Bradley wambamba. uMarcy watshela uBradley ukuthi ngiyaxolisa ukuthi lento yenzeke ngale ndlela. Wathi uBradley ngiyazi. Mase siye epartini eyayihostiwe uJulius Escada. Kwakugcwele epartini kudlala ingoma. Bengena nabantu aba-invitiwe. Masterizer. Kwase kungena uBen naye uBen wayehamba ngaphakathi ehambe efuna uJulius ngendlela kwakugcwele ngayo kodwa umfona wagcina semtholile la ehleli khona esurrounded amantombazane. Wathi mayiqhamuka uBen wamemeza uJulius wathi nanga umngani wami wathi mantombazane isukani phezu kwami ngenkathi yaphosela imali isakaza phansi. Wabuya uJulius wabhema into yakhe ngenkathi noBen ezohlala phansi eduze kwakhe. Wathi uJulius awusofikile mngani wami bengithi ngeke useze. Wathi uBen bekufanele ngiqale ngidoje uEdward. Wathi uJulius uyayibona-ke iphathi yami mina ngihosta amaphathi anje. Wancoma uBen ukuthi hayi kulithi kumnandi futhi kugcwele la. Wathi uJulius yiphi intombi oyithandayo la uzoyithola manje. Wathi uBen no ngiright mina nginayo igirlfriend. Wacasa uJulius washaya uBen wathi ungaphindi usho lelo gama ephathini yami sizwana. Wavuma uBen wathi uJulius usungangitshela intombi oyifunayo ngiyikhethe manje. Waqala uBen amantombazane wayibona leyo ayifunayo watshela uJulius ukuthi leya. Wamemeza enye kwibar wathi awabethelela umngani wakhe into ephuzwayo. uBen bamlethela leyo nto ayizoyiphuza. uJulius wabuza kuBen ukuthi ama-drugs ayadinga ngithi wavuma uBen. Embuza uJulius ukuthi ufuna ukubhema
emanhloboni ngoba sinayo yonke inhlobo. Wathi uBen naye angashaya kwayona kule phambi kwakhe le kaJulius. Wathi uJulius ungakhululeka ku-enjoy ngasikhathi eseyosnifa naye uBen. Wathi uJulius awuphinde ungikhombisa le ntombazane ukuthi uyayifona. Wathi uBen singayiyeka okwamanje ngisa-enjoy. uJulius wamthethisa embuza ukuthi uthandana nabafana noma uthandana namantombazane. Wathi uBen uthandana namantombazane. Wathi uJulius usho uma uthandana nabafana ngizokutholela isitabane. Waphika uBen wathi uthandana namantombazane waseyayikhomba intombazane ayifunayo. uJulius wayimemeza leyo ntombazane kathi uJulius ayitshela ukuthi ayiwelcome lo ngumngane wakhe imenze azizwe emukelekile ephathini. Efika intombazane yamqaquzipha uBen ecomplaina kuJulius ukuthi khona lana kanti. Wathi uJulius khona la ucabangani sisephathini la. Wathi uBen phela ngiyiphoyisa mina kungenzeka kube khona umuntu ophethe iselfone ongirekodayo ongangisabalalisa ku-social media. Wathi uJulius ama-cellphone wonke ahlala kuma-parcel count. Ethi futhi uBen akuwena wedwa iphoyisa inqwaba amaphoyisa la. uJulius wasukuma ngenkathi ephethe isibhamu ethulisa umsindo babuza ukuthi ukhona umuntu ophethe iselfone la. Does anybody have a cell phone here? Ethi uJulius ikhona iselfone oyibonayo Ben. Wathi uBen cha ayikho. Do you see a cell phone, Ben? No. Wathi uJulius ingoba awekho ama-cellphone akhona la ephathini. That's because there are no cell phones in this party, you dig? Yeah. uJulius watshela uDJ ukuthi aqhubeke nomusic waqhubeka uDJ wadlala ingoma. Wabuya uJulius weza kule ntombazane ethi uba uthe yeke ukusakha uBen wena qhubeka usakha uBen. Wathi uBen kuJulius hayi sengiyi-right nami. Wathi uJulius akunanto right yona wena hlala phansi kanjalo ngoba wenza lutho intombazane ezokusebenza wena relax u-enjoy uphuze ubheme emawuthanda. uBen watshela intombazane ukuthi ayime yena use-right. Wathi uJulius why ungayi-enjoy intombazane Ben uthandana nabafana. Waphika uBen ethi awathandani nabafana. Wathi uJulius angithi ufike ngemoto yami leya Ferrari wavuma uBen embuza uJulius ukuthi driver kanjani. Wathi uBen imnandi. Wathi uBen kodwa ngisadedekile Julius why ube nice kanje kumina. Wathi uJulius ngoba ubaba wami before ashone wangitshela ukuthi ubothatha isitha sakho usisebenzise sokusiza ezintweni eziningi. Ethi uJulius ngoba amaphoyisa ezitha zami so ngiyawasebenzisa njengawe nje nawe ngiyakusebenzisa. I'm sorry kusho kanjalo kodwa ngiyakuyuza. Ethi uJulius ngoba nobaba wami before ashone ube namaphoyisa abemkhavile ama-FBI ewaholela imali njalo ngenyanga so mina ngithe mangithi abasebenze nami mina bangisaba kwashona ubaba wami babaleka bangafuni ukusebenza nami so sengiyifomile yami crew so nawe Ben ungaphansi kweqembu lami engilidiscover. Ethi even uCaptain Mac ungaphansi kababa wami lo wena emhlonipha kakhulu nimbiza ngosenior captain. Wethuka uBen ethi bengingakwazi ke lokho. Wathi uJulius manje usuyazi uCaptain Mac ungaphansi kwe. uJulius watshela enye intombazane ukuthi ayithathe nangu uBen umngane wakhe bayo enjoy endaweni esithele bobabili. Wathi uyagoloza uBen. Wathi uJulius hamba bahamba uBen naleyo ntombazane. Kwafika omunye osebenza khona ka-Escada ngenkathi ehlebela uJulius emtshela ukuthi khona uEdward la emnyango. Wathi uJulius okay ngiyabonga ngizodila ngaye lo. Mase emzini kaLushini uNatalie wayibuza kuLushini ukuthi ungiyekeleni ngalala imini yonke. Wathi uLushini ngoba ubukhathele bengafuna ukuphazamisa. Wathi uNatalie kodwa sengizoqwasha ubusuku bonke. Wathi uLushini khululeke ngizokwenza ulale. Wahleka uNatalie ebuza kuLushini ukuthi bekuyiplan yakho le. uLushini ebuza uNatalie ukuthi sezizwe njani manje. Wathi uNatalie usengcono. Ethi ucabanga ukuhamba ovakashela uJoe kusasa. Wathi uLushini khululeka sohamba nawe. uLushini wathi ubamba uNatalie umsondezele eduze kwakhala iselfone kaLushini. Wathi uNatalie phendula ifoni yakho kuqala. Ethi uLushini le foni yathanda ukukhala ngesikhathi esirong ngesikhathi eyiphendula. Wayifonela uEsperanza ethi uEsperanza ngaxolisa ukuvusulele uLushini. Dala ngizama ukufonela uKheli kodwa ifoni yakhe akayiphenduli. Wathi uLushini hayi mhlawumbe usezumekile. Wathi uEsperanza ngeke khona into engekho right la Lushini. Bengishilo ukuthi ngizomfonela ebusuku ngim-update kanti uKheli uyashesha ukuphendula ifoni. Ngiyacela ungadini uhambe uyongibhekela yena ukuthi uright yini. Wathi uLushini okay ngisaya khona isikhathi evala ifoni. uLushini watshela uNatalie ukuthi uqeda ukukhuluma noEsperanza ufuna ngiyomcheckela uKheli. Wathi uNatalie unani uKheli. Wathi uLushini uTravis usaqhubeka nokuharasa uKheli. Wathi uNatalie ngeke hamba umbheka uLushini uKheli lo mfana mfundisi usephuma esandleni. Waphuma wahamba uLushini wayesehambe emzini kaKheli. uNatalie wayesele yedwa endlini wabona kukhokhoba umuntu ngaphandle isikhathi uTravis esehamba enqamulela kwi-backyard kaNatalie eyisithe ngesigqoko. Wethuka uNatalie waphuma esegijima ehamba uyobiza uLushini. Gijima uNatalie wamtshela uLushini ukuthi kunendoda la kade ijumpa ifence egqoke izinto ezimnyama nkathi ekukhombisa uLushini ukuthi ishone ngapha. Egijima uLushini eyombheka. Ethi uLushini uNatalie akaphindele ey'nganeni endlini afonela amaphoyisa. Emva kwesikhathi emzini kaKheli amaphoyisa ayesefikile ngesikhathi uLushini ebuza kuDion ukuthi why izinto ayithathele phansi ngoba umtshelile ngoTravis. Wathi uDion ubesahlanganisa ubufakazi kodwa vele useyikhiphile warrant of arrest yokubopha uTravis. Ethi uDion ngabe lo muntu enembonile uyena uTravis. Wathi uLushini leya ndoda ibigqoke into ezimnyama eyisithe ngesigqoko noma umzimba ubungangokaTravis kodwa ngeke sithi uyena singambona ngebusweni. Ethi kodwa Dion buka ukuthi Kheli uthi unjani kuyimanje uma ucabanga lento uyisusele emqondweni yonke. uEsperanza wabuza kuKheli ukuthi akamlinde
akulimazanga yini? Wathi uKheli akangilimazanga kodwa ngisizwe na ukuthi ingane yami imemezile yathi izofonela amaphoyisa. Wathi uDion Khululeka sokumthatha. Wathi uKheli kodwa kubuhlungu sonke lesikhathi nginitshela izinto angenza zona aningimkholo. Nenze ngathi yimina umuntu orongo usukela uTravis. Wathi futhi manifuna ubufakazi nimvule i-under nimbheke lakho ukuthi alilunyiwe yini ngoba ngililumela phuma igazi. Ngoba ubengitshela ukuthi angilimunci. Basuka lapho Rick no Dion baphuma bahamba bathi bazomvalela uTravis. Uthi Esperanza Kheli asambe yolala endlini yami. Wathi uNathele Khululeka uzolala nathi kamakhelwane. NoLucian watshela uKheli ukuthi akeze bahambe yolala endlini yabo namhlanje uzoba safe. Ngoba noJustice sehambile uyolala noFrank umfana wabo omncane. Basukuma nayo Esperanza benoNathele bahamba nayo uKheli sebeya next door. Mase siya kwijaji kwi-court case kaRandall noAlex yengane. Wangena uAlex ngenkathi ijaji lembuzo ukuthi why ufike late zonke isikhathi. Waxolisa kwijaji uAlex wathi bekufanele aqala ahambise ingane esikoleni bese edlula esibhedlela uyoncelisa ingane. Wacomplain uRandall kwijaji wathi kwenziwa yena uAlex avumeleke yena ukubona ingane mina kuthiwa ngeke ngikwazi ukuyibona. Ijaji latshela uRandall ukuthi wena Randall awunawo amabele. Ngisho angancisha ilungelo lokuhlala nengane uAlex kodwa akujiki ukuthi uma wayo futhi kufanele ayincelise. Lesi jaji lokho ku-insist udokotela uDr. Rustin uthi kuyinto ebalulekile ukuthi uAlex aqhubeke nokuncelisa ingane ukuze ikhule iphilile ngoba siyifuna iphilile vele. Wathi uRandall kodwa lento ayikho fair. Wathi ijaji ngabe Mr. Holmes ufuna ngisayine i-court order ukuthi kube wena oncelisa ingane. Wathi ummeli kaRandall wathi akehlisa umoya. Ijaji lathi before lifunda ama-results e-paternity test uAlex walimisa ijaji walitshela ukuthi uyaxolisa for ukudelay isikhathi senkantolo. Ethi uAlex ngiyazi vele ukuthi uRandall uyena ubaba wengane. Ethi uAlex kodwa bengicela inkantolo ehloniphekile ukuthi inginikeze i-custody yokuthi ingane ihlale ngakumina ngiyikhulise njengoma wayo oyisalayo. Ijaji labuza ku-Alex ukuthi uyazini ukuthi kuyicala elinzima kanjani ukuthi ubambezele inkantolo ngokuyiqambela amanga. Wathi uAlex uyazi futhi uyaxolisa. Wathi uRandall ayikho into ayixolisayo lo. Wathi ummeli kaRandall sekufanele bathole full custody yokuthi ingane ibuyele ngakuRandall ngaphandle kokuphikiswa ngoba noma wengane useyayivumela ukuthi ingane kaRandall. uAlex waqala wancenga uRandall ethi uyamcela ukuthi ingane ibuye ngakuyena ngoba uzoyikhulisa kahle ibe safe uzofika uRandall uzoyibona mayifoni. Wathi uRandall kunini kwasa ngikucela ukuthi ngifuna ukuzoyibona ingane. Ijaji lavula ama-results ngesikhathi libatshela ukuthi lizonikeza full custody yengane kumzali oyedwa okuyena obhalwe la. Ijaji latshela uMr. Holmes uRandall ukuthi according to ama-paternity results abhalwe la unethuba elu-99% wokuthi uRandall akasiyena ubaba ingane. Wethuka uRandall mayezwa lokho wathetha uRandall ibiza uAlex ngesifebe embuza ukuthi ubaba lengane esifebe. Ijaji labuza kuRandall ukuthi usefuna ukuboshwa yini. La uRandall engayibekile phansi eqhubeka ethuka uAlex embiza ngesifebe. Neloya kaRandall zama ukuncenga uRandall ukuthi akehlisa umoya. uRandall sethethisa nejaji ethi lithatha apho ukuthi akusiyona ingane yakhe le. Ozothi ummeli kaRandall kwijaji ucela libakhombisa ama-results e-paternity test. Ijaji labanikeza ama-results wabona nommeli kaRandall ukuthi akasiyena uRandall ubaba. uRandall washaya ofile yandiza. uRandall wayecasukela engayekeli ukuthuka uAlex ephuma uRandall ehambe iloya yakhe imlandela ngemuva. Ijaji selisele noAlex lamtshela uAlex ukuthi Mrs. Montgomery usazoqala uvakashelwe i-social worker elizobheka umuzi wakho ukuthi ukulungele ukuhlala ingane. Wathi emva kwalokho makutholakala ukuthi indawo iphephile for ukuthi kuhlala ingane kuzokwenza i-follow up ye-custody esikhathini esingangenyanga 30 days. Wabonga uAlex ijaji lamtshela ukuthi awusengakhululeka ahambe. Wasukuma uAlex wavalelisa. Emzini kaNathele uKheli wayivuka ngenkathi ebuza kuNathele ukuthi ungiyekeleni ngalala kanje. Wathi uNathele bekumele uphumule ungayi emsebenzini. Ethi ukhululeka uLucian uhambe nazo ingane noJustice uyakhuluma nothisha bakhe ukuthi bamgade bangamvumeli uTravis ukuthi amthathe. Wabonga uKheli kuNathele. Ethi uNathele wenzela uKheli into edliwa wathi uKheli ngiyakwazi ukudla. Ethi uKheli namanje Nathele anga understand ukuthi uTravis lo sehlanya kanje indlela engangimthanda ngayo ngithi umfana oright. Wathi uNathele Kheli ukhumbule ukuthi ngizofonela umngane wami uMichelle lo dayisa ibhanka. Wathi uKheli Nathele ngikutshelile ukuthi angifuni into engekho emthethweni. Wathi uNathele ngakutshela Kheli ukuthi into esemthethweni leziyana ukwenzela ngendlela yakhe ukuthi u-own isibhamu esisemthethweni. Wathi uNathele khululeka Kheli uzofika uMichelle emzini wakho. Wathi uKheli ke mase nginaleso sibhamu uTravis avela aqhamuka ngiphuce sona. Wathi uNathele phela ngeke umvumela sondele. Wathi uKheli uTravis usuke ngibona ngingamboni uqhamuka ngingamlindele. Wathi uNathele makunjalo ke fake i-alarm. Wathi uKheli sengabafonela 2 days abantu be-alarm baze bathi bazofika namhlanje usukwini lesithathu. Wathi uNathele yasihlale Kheli. Wathi uKheli ngeke ngikwazi ukuhlala la endlini akuhlaleki ngivele ngicabanga uRamsey. Ethi uKheli okubuhlungu nje uma wakhe ngangiqala nokumazi nawe washonela la endlini noRamsey ngisanda kumazi wazoshonela la endlini. Wethuka uNathele wathi ungitshelani manje Kheli? Wethuka uKheli wathi Nathele ngiyaxolisa uLucian uzongibulala. Wathi uNathele yimene ngizobulala lo Lucian for ukuthi angangitsheli indaba engaka. uKheli wayesezama ukuxolisa kuNathele. Wathi uNathele kufanele ngithole iBhayibheli nomfundisi azothandazela le ndawo. Wahleka uKheli wathi wenze sure ukuthi lo mfundisi akuyena ubaba Travis. Wathi uKheli
usahamba usawubheka umuzi wakhe. Wathi uNatalie asambe nawe ngikuphelezele. Ngekathi ethi uNatalie ukube uyavuma nje ukuthenga lesibhamu kumngani wami uMichelle isona bengabe siyakuphelezela manje. E-police station kwakhala ifoni kaLushini iphendula wayefonelwa uPete. uPete etshela uLushini ukuthi sebeyamuva manje uPete esibhedlela. Ethi uLushini ukuthi bayakumuva ngithi kuchaza khona ukuthi uEdward bazomthatha bambophe. Wathi uPete noma kanjani akujiki izombopha iFBI uEdward namhlanje. Wathi uLushini indaba ezimnandi-ke lezo. Wathi uPete khona usukuzwile ngo-Andrew. Wathi uLushini nokusathulekile ngo-Andrew. uLushini wayeqeda ukukhuluma neCole ejabule eza kuSteven ethi mngani wami Steven ngiyabonga kakhulu ukuthi usugcina ucabangile ukuthi uEdward kufanele aboshwe. Wathi uSteven akumina ngi-organize lokho ibhosi yakhe yama-FBI uLarry. Musukwenza uLushini ngathi awukhulumanga noLarry. Wathi uLushini angikaze ngikhulume noLarry mina. Ethi pho Steven yini ngathi awujabuleli ukuboshwa ka-Edward. Wathi uSteven ngiyakujabulela ukuboshwa ka-Edward kodwa ukuthi aboshwe yedwa angikuthandi bengifuna aboshwe ne-Escada. Wathi uLushini khululeka sisazomthola u-Escada akuboshwe u-Edward kuqala ngoba ubumbona nawe u-Edward ubeseyinkinga kakhulu. Wathi uSteven u-Edward ubeseyinkinga yakho wena bekufanele u-Edward uqala umbekezelele umfake kulayini ukuze sikwazi ukubamba ufisho omkhulu uJulius Escada. Mase emzini kaKelly umuntu wayeseqedile ukumount i-alarm emzini kaKelly ebonga uKelly kule ndoda ukuthi bagcine befikele ukuzomfakela i-alarm. Le ndoda yamnikeza ikhadi yathi uma kukhona embuza nayo afonele le number. uKelly wabuza ukuthi yonke iminyango namafastela ngithi ku-secured nge-alarm yavuma le ndoda. Ithe isiphuma ivalisa le ndoda yaphambana nomunye umnyango wangena wazisho ukuthi uMichelle. Embuza ukuthi ngabe wena uKelly wavuma wazisho ukuthi umngani kaNatalie uthunyelwe uNatalie for ukulethela uKelly isibhamu. uMichelle wathi Kelly uNatalie ungitshelile ukuthi awazi lutho ngezibhamu wavuma uKelly ukuthi angazi lutho. uMichelle wanikeza uKelly esinye ethi usizwa kanjani lesi ngesikhathi ethi uyasibamba uKelly ethi uswa ukuthi siyasinda. uKelly ebuza kuMichelle ukuthi ngabe isemthethweni umkhombisa uMichelle ukuthi yayi isemthethweni ethi ngiyidayisa online kodwa uNatalie ngoba umngani wami uthi angikwenzele ifavor. ethi uMichelle uzokwenza i-background check kodwa kuzothatha ama-minute ambalwa. uMichelle embuza uKelly ukuthi uyasithanda leso siphethe. wathi uKelly ngiyasithanda kodwa angikwazi ukusisebenzisa. wathi uMichelle khululeka ngizokufundisa ngicela unginikeze i-driver's license yakho noma i-ID. uKelly wabuza kuMichelle ukuthi uyayidayisa ni-safe. wavuma uMichelle ukuthi bayadayisa ama-safe kodwa bengayiphathanga. wathi uKelly naye uzoyidinga ngoba uhlala nomfana omncane. wathi uMichelle khululeka ngizokuphathela yona kusasa i-safe. wahamba uKelly sayothatha i-credit card azokhokhela ngayo isibhamu. wabuya nalo ikhadi lasebhenki uKelly ngesikhathi eselinikeza uMichelle. uMichelle ngesikhathi esefonela kule gun shop asebenza kuyona babuza ukuthi bayitholile i-number ye-credit card abasendele yona bamtshela ukuthi bayitholile kodwa ikhadi liya-decline. uMichelle watshela uKelly ukuthi ikhadi lakho liya-decline. uKelly wayengakhona ebuzisisa kuMichelle ukuthi uneshow ukuthi leli khadi liya-decline wavuma uMichelle. wathi uKelly ucela lizama ukugcina waphinde walizama uMichelle laphinde la-decline futhi. wahamba uKelly sethi okungcono wakhokhele ngaleli kuma-savings akhe ngekathi ehambe olithatha esikhwameni wabuya nayo. uKelly walinikeza uMichelle ngesikhathi esefonele e-gun shop bamtshela ukuthi nalelo khadi afike nalo liya-decline futhi. uKelly wayeseshawa amahloni ehlekethi akazi ngempela ukuthi kwenzakalani ngoba phela la makhadi awasebenzisa everyday makuthiwa uyopurchase something esitolo noma ukudla noma upetrol wemoto. uMichelle wabuza kuKelly ukuthi akanayo imali ewucash. wathi uKelly cha akajwayele ukuphatha imali ewucash ngoba usebenzisa kakhulu amakhadi. uKelly wancenga uMichelle ukuthi ucela amlinde noma 15 minutes uzohamba ebhenki la sebenza khona. wathi uMichelle izokukhosta lento uKelly ngoba bengikwenzela ifavor futhi nginamanye ama-appointments. wathi uKelly uya-understand uzokhokha extra please. wahamba uMichelle etshela uKelly ukuthi ngizokulinda emotweni yami. uthe esephumile uMichelle wabuya uKelly ezisikhwameni sakhe ezokhipha ifoni ngesikhathi esefonela uJill abasebenza naye. uKelly watshela uJill ukuthi ucela amenzele ifavor amranele ikhadi lakhe umcheckele ukuthi ngoba li-decline uma i-purchase imali ishonephi. uKelly wambizela iy'namba zekhadi lakhe kathi uJill esemcheckela kwikhompyutha. wathi uJill Kelly amakhadi akho wonke over the limit imali engazi yofika ku-$80,000. wabuza uKelly ukuthi yini ebithengwa yilawo makhadi ngoba bengakazi awasebenzisa. uJill watshela uKelly ukuthi ikhadi lakho belithenga izinto ey'ningi amathoyi zokwenza ucansi nezinto ey'fana nama-lubricant agcotshwayo uma u-heavy sex nezinto eziyonodoli boku-heavy sex. uKelly wayesedidekile ethi Jill ngizazelaphi lezo zinto mina ngiyisebenzisa izinto ey'kanjalo. uKelly buza kuJill ukuthi uneshow ukuthi ikhadi lakhe lelo. uJill wamtshela ukuthi hayi ikhadi lakhe uKelly nezinto ey'ningi ey'thengwe la zibonakala ngathi ezomuntu wesilisa othanda kakhulu ucansi ozwalale nonodoli futhi la mathoyi zoku-heavy sex athengwe la ilawa abiza kakhulu. wathi uJill kubuhlungu uKelly imali yakho ihambe kuma-savings nama-check account akho. kuma-savings uno-15 cent kwi-check account uno-0 cent. uJill etshela uKelly ukuthi kufanele uqaphele ukuthi lento ingazwakali la emsebenzini ngoba ingakufaka inkingeni uzolahlekelwa umsebenzi. wathi uKelly ngiyabonga Jill ngicela ungayitsheli muntu lento ngisazofanda ukuthi kwenzakaleni. iFerrari kaJulius Escada yadlula igijima kanti izodlula imoto yamaphoyisa yayisukela leyo moto yamaphoyisa seyijaha. iphoyisa lalijaha leyo Ferrari kwaku-Edward ngesikhathi etshele udrive ukuthi akehle. umuntu owayidrayiva i-sports car kwaku-Ben. wathi u-Edward uhlangana kuney'moto ey'biza kanje yona Ben. u-Edward embuza ukuthi imoto kabale Ben. uBen engafuni ukusho. u-Edward waze wababiza e-dispatch ethi abarana ama-plate ale moto. u-Edward wabanikeza i-number plate
iplate yaleyo moto ngesikhathi besayibheka kwikhompyutha Edward wasondela wafica ukuthi uBen ubehleli naney'dakamizwa futhi ngaphambili ngesikhathi embuza ukuthi udrive imoto eyi-sports car esibizayo ubhema nalento futhi uhamba ngesipidi esiphezulu. Bambiza edispatch u-Edward bamtshela ukuthi imoto ibhilonga kuJulio Escada usanda kushona. U-Edward washaya uBen ngempama embuza ukuthi uhlanganaphi nemoto yekhehla wena. uBen engafuni ukusho wazombamba u-Edward emklinyetha akakhuluma wathi uBen okay ngiyalikhuluma-ke iqiniso imoto ibintshontshiwe sungabaphuca labo bafana abancane bese ngithi ngizoyihambisa kumnikazi wayo uJulius. U-Edward watshela uBen ukuthi akasuka ahambe udriver leya moto yamaphoyisa wathi uthi uyothatha ama-tractor akho uBen. U-Edward wamtshela ukuthi sekuyawami hambe wedriver leya moto yamaphoyisa. U-Edward wangena kwiFerrari watshela uBen ukuthi akahambise imoto epolice station ngoba akekho on duty akayigqokile i-uniform. Emzini kaNatali kwangena uKelly no-Alex no-Esperanza ney'ngane zabo. uNatali babuza ukuthi nonke nangivakashela wathi u-Esperanza ukuthi besimenye ubaba la ekhaya ukuthi sizokuvakashela. Bangena bonke zaqhubeka iy'ngane seziyodlala ney'ngane zikaNatali. Bangena bawuncoma umuzi kaNatali ukuthi muhle bonke uNatali. Ngesikhathi bexoxa bonke uKelly wayethule ecabanga. uNatali wazwa kunothisa lokho ebuza kuKelly ukuthi u-right yini wathi uKelly yangi-right. uNatali wabuza kuKelly ukuthi uyifakile i-alamu wavuma uKelly wathi uNatali nawe uzotshela uLushini ukuthi ayifakile. uNatali wasukuma wabatshela ukuthi usafonela uLushini. Kwakhala ifoni kaLushini wayiphendula uLushini nkathi etshela uNatali ukuthi ufone ngesikhathi esirong. wathi uNatali ungafika umeme abantu nje ungabi khona futhi. wathi uLushini no khona enye into ephuthumayo evele yaqhamuka. wathi ngiyaxolisa ngeke ngikwazi ukuba lapha kumele ngibe la epolice station up until kuqedwe indaba yalento. esakhuluma nefoni uLushini kwaqhamuka uSteven wathi Lushini akatholakala u-Edward ukuthi uphi. uLushini wavalelisa kuNatali. uNatali ethithisa uLushini ethi ungavala ifoni ngisakhuluma wayivala uLushini. wathi uLushini nangu uBen efike uyamazi u-Edward. wambiza uSteven uBen embuza ukuthi uphi u-Edward wathi uBen akamazi. wathi uLushini awumbize kwi-radio ngoba thina akasiphenduli. wathi uBen phela ngikho emsebenzini ngi-off duty. uLushini wathethisa uBen wathi hamba ufuna u-Edward manje umthole. waphuma wahamba uBen eseyobheka u-Edward. u-Edward wayese-relaxe kwi-Ferrari bembiza kwi-radio wabona ukuthi imbangela umsindo vele wayicisha u-Edward. emva kwakhe kwehle uJulius Escada emotweni yakhe eza la khona u-Edward. wathi uJulius yaphoyisa wethuka u-Edward ethi uJulius kade ngikulandela. ethi u-Edward why ngilandelelani. wathi uJulius ngikulandelela ukuthi ushayele imoto kababa wami ufake nesifebe phakathi sibhizi sikumuncwiti yileyo nto-ke ngikulandelela yona. wathi uJulius ngoba ngiyila ngizosindisa impilo yakho phoyisa. wathithisa le ntombazane wathi yona sifebe suka phezu kwakhe yasuka le ntombazane ku-Edward. ethi u-Edward uthi uzosindisa impilo yami kanjani. wathi uJulius ungaye epolice station ngoba ulindiwe laphana uzoboshwa ama-FBI. wathi u-Edward ngangivele ngazi ukuthi uLushini uyi-FBI bangiphikisa uSteven. wathi uJulius angazani naLushini nina kodwa ngifuna ukukutshela nje ukuthi ungaye epolice station ngoba ngazi abantu abazi abantu. ungangibuza ukuthi ngaze ngani ukuthi ufunwa ama-FBI. angisakudingi futhi ukuthi usebenzisane nami sengizothola iqembu elisha engilakhayo manje ngoba wena kusukela manje sowudla kwejele. wathi uJulius hamba uzama indlela yokubuyisela imoto yami ekhaya ma ungaboshwanga. ma uboshiwe endleleni wamenshina igama lami uzothwala inhlabathi ngesifuba. wathi uJulius angisakudingi Edward ungakwenza wena uklina iy'hlalo zemoto yami ubuyise imoto yami ekhaya manje. wathi u-Edward okay. u-Edward thethisa le ntombazane ayinayo emotweni wathi phuma sifebe kunezinto ey'balulekile kufanele ngiyozenza. ephuma le ntombazane yahamba. ngesikhathi besahleli endlini kaNatali kwanokho umuntu emnyango. esukuma uNatali eyomvulela kwangena uMarcy. wethuka u-Alex ezivoice kaMarcy ethi uMarcy ngikulethele something ngoba ngizwile kuthiwa usumuvele emzini omusha. wangena uMarcy wathi kanti nonke nila yini nenza iphathi yini. wathi uNatali no seyihlalele nje. wangena uMarcy wabebingelele ebabuza uMarcy ukuthi niyihlalele nje. wathi u-Esperanza siyihlalele nje Natali kufanele usilethele iwayini esiphuze. wathi uMarcy mina ngiyaxolisa ngeke ngikwazi ukuliphuza. bambuza ukuthi waye awusaliphuzini iwayini. wathi uMarcy bengicabanga ukuthi u-Alex unixoxelile ukuthi yini ngingaliphuzi iwayini. bambuza ukuthi waye ungaliphuzi iwayini. wathi uMarcy ngoba ngikhulelwe. bethuka bonke endlini ukuthi uMarcy ukhulelwe. bamtshela ukuthi bambongele uMarcy wabatshela ukuthi anifuni nikwazi ukuthi ubaba wayo bani uBradley. bethuka bonke mayesho njalo ukuthi kaBradley ngenkathi ebatshela ukuthi yonke le minyaka ezama ukuthola ingane noRandall ingayitholi kodwa manje uthe nje qala ukuhlangana nendoda yakhe entsha wavele wakhulelwa. ethi uMarcy wena Alex injani ingane yakho. bamkhuza uMarcy oNatali benoKelly noEsperanza bethi akayeke lento. wathi u-Alex ngcono ngihambe. wathi u-Esperanza Alex awuyindawo hlala phansi. ingathi bekhuza uMarcy bethi akathule manje. ethi uMarcy Alex iqiniso nilezi indaba engiyizwayo ukuthi uRandall akuyena ubaba wengane yakho. bethuka bonke bethi Marcy uyithatha leyo nto oyishoyo. wathi uMarcy kuthiwa kade bese court lapho ijaji labanika ama-paternity results ukuthi uRandall akuyena ubaba wengane ka-Alex. ethi uMarcy ngihleke kwabuhlungisisa uLouis uMakaRandall engixoxele esibhedlela. eqhubeka uMarcy ethi uRandall ucabanga ukuthi ingane kaLushini. waphika uNatali wathi hayi bacabanga wrong ema becabangela kuLushini. wathi uMarcy nami ngangicabanga kanjalo. lawo mazwi waqeda ukuwasha uMarcy avela aphindaphinde ekhanda likaNatali
uMarley owayesedidekile sebuka kabu Alex. uMarcy wabuza ku-Alex ukuthi wena khona ongakusho ngokuphawula kwakho Sifebe. u-Esperanza watshela uMarcy ukuthi kade sekhuza Marcy. Wathi u-Esperanza, Alex ubaba wengane yakho? Wathi u-Alex, Esperanza akuyona indaba yakho kodwa le ngane akuyona kaLushini. Wathi uKelly pho ubani ubaba wengane Alex? Wathi u-Alex angikholwa ukuthi ningibuza le nto nonke. Wathi ngcono ngihambe ngakathi esukume. Ethi uMarcy ziyakubalekisa indaba zakho ziyakushisa usuyabaleka. Wathi umemeze iy'ngane zakho u-Alex u-Esperanza wamkhuza wathi ungayifaki iy'ngane kule nto. Wacasuka u-Alex waphuma wahamba wathi abasale kanjalo wasukuma noMarcy walandela u-Alex. Basuka sebehamba bonke uNatalie no-Esperanza noKelly. uNatalie wayesecasukile ethi ubaba wengane yakho na Alex. Kwasukuma uBradley wayehleli ngaphandle babuza ukuthi kwenzakalani. uKelly no-Esperanza bathatha uNatalie bathi abaphindele endlini. Kwasala uMarcy no-Alex noBradley. uBradley wabuza ukuthi kwenzakalani. Wathi u-Alex ngicela sikhulume sobabili Bradley. Wathi sewongena endlini uBradley wambamba uMarcy embuza ukuthi uneshow ukuthi ufuna ukukhuluma no-Alex. Wathi uBradley ngizokufica endlini Marcy. uMarcy wabamba uBradley wamqabula. Wathi uMarcy ngizokubona ekhaya baby. Bangena endlini u-Alex noBradley. uMarcy kunokuthi ahambe wabuya wazohlala kuveranda wabo. Sebengaphakathi uBradley wabuza u-Alex ukuthi kwenzakalani. Wathi u-Alex ngabuye kube ubani ngaphandle kaMarcy osaqhubeka nokuhlukumezana nami. Wathi uBradley ngamkhuzile nje uMarcy. Wathi u-Alex kubonakala ngathi akafuni ukuyeka. Wathi uBradley mina Alex engifuna sidlule kuyona yonke lento. u-Alex wavela wasuka wayohaga uBradley embamba. u-Alex wagcina seqabula uBradley. uBradley ethi uyammisa. u-Alex waqhubeka engafuni ukuma. Bagcina sebebambana. Weza uMarcy wayehleli ngaphandle ethi uyalalela. Mayeza umsindo wathola ukuthi endlini ziyakhala. Walalela uMarcy wagcina sephatheke kabi wasuka lapho wahamba seqonde emotweni yakhe secasukile. Wafika wadumisa imoto yakhe uMarcy wahamba. Epolice station uSteven watshela uLushini ukuthi u-Edward sebemtholile ukuthi uphi. ama-FBI sengambamba noma kunini. Wajabula uLushini wathi kade ngiyilindile lento. Ejabula uLushini ethi bye Eddie. Ngathi baleke jahwa ama-FBI baleka ngeFerrari. Kodwa imoto zagcina ekwazile ukumvimba imoto zama-FBI zimqhamukela amasayidi wonke. Engasakwazi ukubaleka u-Edward ngoba naphezulu wathi uyaqalaza wabona ihelicopter iqondene naye. Avele warelax u-Edward wadonsa insanga eyayisendlebeni yakhe wayilayitha wabhema. Lamtshela iphoyisa le-FBI ukuthi Edward Willis ume emotweni uphakamise izandla phezulu. Wathi uyaqalaza u-Edward wathola ukuthi usurrounded wonke ama-FBI agcwele around yena. Emzini kaNatalie uKelly no-Esperanza babekhuza uNatalie wayesecasukile beza u-Alex ngesifebe. Ngesikhathi bemtshethe ngenzeka ukuthi akulona iqiniso leli. Ethi uNatalie uzongithola kahle uLushini. uNatalie wabiza uPeter noPaisley ingane ka-Alex ethi azize ayihambise ekhaya. Ngenkathi bemkhuza u-Esperanza benoKelly. Zeze iy'ngane wayithatha uNatalie sebehamba nazo zonke iy'ngane. uJustice wavela wabiza iy'ngane wathi uzane nizobona i-alarm entsha. Zagijima iy'ngane seziyongena endlini kaKelly. Bathe besakhuza uNatalie u-Esperanza benoKelly kwavela kwafika amaphoyisa. uDion noRick ngesikhathi u-Esperanza noKelly bebabuza ukuthi kwenzakaleni. uDion wabiza uKelly ngesikhathi uKelly ebuza ukuthi nimtholile noTravis. Wathi uDion sizobopha wena Kelly ngecala lokubulala uRamsey Walters. Wathi uthi yakhuluma u-Esperanza naye uKelly batshela akazabulale umuntu no-Esperanza batshela ukuthi uKelly akazabulala uRamsey. Bambamba uKelly bamgaxoza nkosi. Kuthe kusenjalo endlini kaKelly ekugcwele khona iy'ngane kwaqhuma isibhamu. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa episode elandela iso-uploada kungekudala. Thank you for watching Steriza TV, and please don't forget to like, subscribe and hit the notification bell for more videos like this. Steriza TV.